Umithi umntwana ngiyenzeni manje manje. Choose again. Hayi ubaby nofanele. Hayi man kana izinto lisenza. Hayi man ukhulumana. Awungathi Khotman. Ungathi Khotman. Man umithi man. Wena ubucabangani? Ubucabangani? Ngoba emithi ucabanga. Man. Uya. Simpiwe woza ngapha. Ha! Phinde sabuya futhi nolunye uhlelo olunqazivele bafethu iDuyaza TV uyangijolela sesila siphindile sabuya nganza kwethu siphethe olunyeke futhi udaba la namhlanje elomuntu ojolelwayo ngoba nihlezi nijolelana nibanga ini lento abayibiza ukuthi iminciza isicefe isinyantonyanto but anyway silana bafethu uputsununu yaba isinabo uputsununu sebeyajola mabeqeda bese beyajolelana bese bayagilana bese beya find out ukuthi hayibo hey nangu uputsununu engenzela kanjena kodwa kulungile ke bafethu ngizombiza usisteri ayichazela indaba yakhe siza ukuthi ithini sibone ukuthi sithatha lana sibeka kuphi sisuka lana sifika kuphi ngaphandle kokumosha isikhathi ngicela usondele we Shandisi. Sawubona sisi. Yebo bhuti wami njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ufake nane uyakhanyisa. Sisi wami igama welcome kwaKadlamini usisi ubani igama? Unodumo wakoNgonya. Wakabani? Ngonya. Ungonya. Yazi Ngonya. Nami ngwakwaNgonya. Sisi wakwaNgonya. Usibhalelile usibizile sifikile sila siDuyaza TV uhlelo uyangijolela unenkinga bengicela ukuthi inkinga yakho uyibeke ebantwini bayizi ukuthi imbalamuni lenkinga yakho. Yebo nginenkinga bhuti wami benginomuntu wami engijola naye nomuntu sengiyambona besithandana kukahle kumnandi masiqalisa sivele sithembisana izinto eziningi manje sengiyambona manje kugcineni sengenzela izinto engathi aziqedakali nje ukuhlangahlangene kodwa sengiyambona ukuthi ngathi sekabonile phandle. Okay. Okay ngicela nje ukungena lapho usunesikhathi esingakanani uzona nalomuntu? Sesina 3 years mina naye swanana kodwa okwamanje bese ngathi sekaphumile kimi. Oh okay. Bengasangikhangeli kakhulu. All right. Mawucabanga yini edala lokho? Lapho ke bhuti ama ngifuna ukukhuluma manje ukuthi kungaba yini edala lokho because akunanto nje engamenzeli yona nje nalapha esihlala khona yonke into nje ngiyamenzela ngiyamwashela anything ngiyamphekela yonke into nje kodwa yena sevele nje waphuma yimi sengina 2 weeks nje ngingamasamazi nasendlini bafowethu anisebancane ngokwashelana nguphekelana ngokayinelana anisebancane kodwa ikulungile athi inhliziyo ayiphakele mayithe ifuna lapha ifuna lapha we not here to judge we here to solve so we gonna try and solve siswami so usisi lo oze naye umthola kanjani ubone kanjani ukuthi uyena yena lo muntu lona umuntu wakho akujolela naye ukhona ngelinye ilanga abangithi ngihleli uyaphuma endlini makaphuma kajika ngepassage nami ngiyamlandela emuva makathatha ikona nami ngithatha ikona mangifika ngima lapho ngibona ungena kuleyo detective ona lapho kunogel lo so ngiyabona ukuthi hayi ithi ngingahambi ngiyexabana nabo ithi ngibayeke ngivele ngibuyele endlini kodwa ke ngahlala nje isikhathi kodwa bese ngikwazi ukuthi ogel onguye vele ojola naye kuphi. Okay. So usisi lona uye wamlanda wakhuluma naye kwenzakalani uma ngabe nikhuluma? Ya ugeli ngikhulumile la uvumile ukuthi bayajola bona. Oh. Okay. Uyivumile ukuthi bayajola. Yeah, umuntu ngizokubuza nje lo mbuzo because ngiyabona ukuthi you are still a putsununu. Umuntu wakho lo ojola naye uyasebenza uyafunda wenzani? Ya inubeka sebenza. Beka sebenza kwamanje umile nje. Okay. Bammisile kwamanje. Bammisile kwamanje. Okay, akunankinga ke sisi wami kulungile. Angeke simoshe isikhathi sethu nathi sukela sisuka khona sifike sizelana ebese singayenza into esizele kanje. Sizokwenza kanje. Ngizocela ukuthi usisi asondele naye abeke istory sakhe ngendlela as-understanda ngayo, ngendlela asazi ngayo. Ukuze sizothatha istory sakho nestory sakhe sihlanganise sibone ukuthi ukusuka lana siya phambili senze njani. Yabo, sisi wami ngicela ungisondele.
Ubusalele ufake lento abathi yini igama lalento sondela iwanzi. Ufake ufake iwanzi sawubona mama. Sanibona njani? Siyaphila igama welcome ngadlamini usisi ubani igama? Yolanda wakasithole. Yolanda wakasithole. Umondise. Awu ngane yakwethu siyabonga. Nangu sisi lana. Uyamazi? Ya nyamazi. Umazi kanjani? Sihlala endaweni eyi-1. Okay. So yini ehlanganisa wena naye? Mangabe nje ngiyibuzela. Lutho. Okay. Athi akunalutho olunhlanganisayo. Ngicela ukukhulume naye. Khumbula sisoma ngisho ngike ngakulanda ngalesikhathi ngizohlala nawe phansi ngikubuza ukuthi wena nomuntu osoni yajola wena wathi wavuma kimi ukuthi ngiyajola. Kodwa kwamanje uyaphika. Mina sisi. Ngike wangilanda nini? Yebo sisi ngikulandile. Nini sisi? Last week Friday. Hey mhlambe bengiphuzile lapho. Awuyikhumbula wena ukhuluma nalo sisi? Angikhumbule nje mina nasitshomananga nje akusumngani wami akusumuntu engase ngakhulumisana naye njani ngijwayelanga nje. So ayikho into enayikhuluma naye nje inhlobo. Cha. Azange akhuluma nami sisi angimazi nje. Ngimazi nje ngokumbona nje estradeni nje. Uyakuphika ke mfethu uthi akwazi ukukhuluma naye. Ay okay. Ithi ngicela ukufonela umuntu wami ke. Sinkhona sizokhona ukukhuluma naye. Ngiyazi lapho uhlala khona, uhlala kunestrada siphansi kodwa besacela ukuthi simfonele simuze ukuthi ukhona na. Bafowethu. Okay. Asiyenze kanje lento le. Because uma singamala mina nani kuzoshona ilanga. Izokwenzeka kanjena ke lento. Abantu sijwayele ukubafihla kodwa manje asiza ukubafihla. Yabo? Siswami ngizokunikeza ifoni yami. Ngithi ngenze kanje. Okay siswami ngicela ungifakele inamba zakhe ke la. Uthatha ubamona. Your balance is lower than 5. Lokho ishilo nje ithi your balance is lower than. Call will be connected. Awutshela wena. So qeda manga ke namhlanje. Hello. Ukhuluma namuntu wakho? Ngicela ifoni yomngani wami, ifoni yami ngifile. Okay, Bengifuna ukuzokubona ngakuthola na. yeah, ngangithola, sure. Okay, sharp akunankinga. Ishayile ke maye njalo ayihluphi. Angithi usisi uyaphika ukuthi umuntu wakhe akamazi uthi nawe uyakuphika ukuthi akakwazi akazwakhuluma nawe lento eyikhulumayo uyayiqabuka yena kulungile ke masithole sizoza ukuthi kwenzakalani namhlanje siswami wena wazi indlela umuntu wakho lahlala khona ngicela ukuthi kube wena osiholayo asambe siswami asambe siyoza ukuthi kwenzakalani shilo ngathi ophuthu nunu bona ama passages ngena kona ophuthu nunu bayawashelana bayaphekelana sorry bayayinelana sizozwa ukuthi namhlanje silala sisolve kanjani hayi madoda singena ngapha okay oh how uphuma nje usana makamera uyahle khurtman ngizikhipana wena ngizikhipana kali Ngibuye nabo lapho ukuthi bazongisiza ngani uyamazi nogela awunogela ngimali cela ume la mfethu siswamoza ngizikhipana cela ume la sawubona mfethu shusho khurtman uyaphila ngiyaphila igama lami welcome ubhuti bani mina nguThapela khurtman Thapela okay usisi lo uyamazi angicabi lo sisi mina khona ngimbona manje mina ngicabi cela uma ngaphethuza umuntu mana mfethu uthi awumazi usisi lo angicabi sisi awumazi ubhuti umuntu wakho sisami uright ekhanda Ngiright but utheni mina masingale
awukhohlwe ngalokho umuntu wami. Umuntu wakho lo. Okay, ngicela ukhulume nawo mfethu nangu sibala manje. Ibona indaba yakho. Mfethu mina ngithandana nawe nawe yazi mfethu manje loni ngitobhaphi manje. Okay, next week ungekho endlini ukuthi ukuphi? Mfethu mina bengisebanganini ba mfethu. Abangane? Yebo. manje lona yena uyumngani wakho lobukene. Sengumngani wakho manje. Manje ningenaphi nina manje? Ngithi sengumngani wakho yini? Eish. So le 2 weeks le ungekho kulona ubukulo. Hayi kanjalo man. Kanjani? Man eish. Man my darling penga indlela man wangibizela amakamera man. Ya ngizibabizile ukuthi bazongisiza le ndaba nini kanjani? Ya ngenzela ukuthi bazongisiza kunendaba. Bakusiza ngani bengikhobe bakhona labantu mina nawe mehlangana. Sondela imala bela. Yo wena. Yini? Why umphiki uthi awumazi? Uthi awungazi today. Ufuna ndave. Ngifuna wena. Ngifuna ngisaphi? Ngifuna uhleze kusaphi kanti? Ngenza yona last. Nakho. Last 2 weeks. Mara ngakutshela ukuthi nginomuntu. So ngingenaphi? Ngingenaphi mina? Mara mfethu ungenaphi manje izeleni la mangizungitshela ukuthi ngena. Angithi uyabaxhaphaza. Ingakho bekila uyabaxhaphaza. Ukuthi man mara ngiyenze so ngiyabaxhaphaza. Mina ngikhombelani mina ngingena endabeni zakho phela mfethu. Ungixhaphaza ngeke ukulethela abantu uqasha zoba yimi. Mina ngingenaphi? Uthandana nami nomthandana nabo yethu. Wayenza so man. 2 weeks ungekho endlini ubukuphi ubangani 2 weeks? Ayikho Beka kimi sisi singakukhohlisi. Beka kimi. Lo 2 weeks behleli nawe. Why wenza kanjena mfethu? Why wenza kanje? Mani inkinga vele akangitayi isikhathi inkinga. Isiphi isikhathi angagayisona? Isiphi leso sikhathi? Isiphi isikhathi angagayisona? Ngiyabenzela yonke into sina 3 years mina nawe. Sulobaleka. Ufuna umele la ubheke le. Alobaleka. Isiphi isikhathi angagayisona? Mfethu ngisabe indaba zami. Dlala endabeni. Sintsolo umisiwe emsebenzini ubona ukuthi isikhathi akasagayisona. Sangaya futhi manje. Uye wahlala phansi naye wakhuluma naye. Sibangani. Ukhulumile naye, wahlala phansi naye wambonisa ukuthi isikhathi sakhe ngisasitholi. Man sintanga mina naye ngeke azivele ngizwa man. Ukwakuzama na? Ngakazi ngizama. Uyayibona iphutha lakho ukuthi likuphi? So wabona ukuthi kungcono uhambe uyothatha nangu masithole. And ngimithi. Awuzwi. Yo. Wena ngibonile ngathi unamathayithayi wena. Wena ngikubona ngathi unamathayithayi wena. Umithi wangangitshela ukuthi Angithi ngithe ngifonele bongaphendula amafoni wami because unomuntu wakho. mara ngakutshela ukuthi nginomuntu first time Ngingenaphi mina? Ngingenaphi? Manje i-condom ungayisebenzisi ngani molala naye wazi ukuthi unomuntu? Mina uGrootman i-condom angisebenzisi noma idalingela sisebenzisa i-condom. Manje akungakumangazi ukuthi u-pregnant. Kungakumangazi. Hathi uchamile. Ya ubonile mina mhlawumbe. Uchamile angithi? Mara uGrootman Umisiwe emsebenzini ngaleso sikhathi awusebenzi. angibancane abayithu kahle kahle. Ubancane abayithu? Nobani nami. Uyajwayela wena. Mfethu. Uzosenzani wena siwuthungaka? Uzosenzani wena? Ngikwenzani? Wena kumele uchoose umuntu omthandayo la. Uzosenzani wena? Mina ngimthanda nithu. Ngithi awusithande sithi choose futhi. Ngithuzani mfethu umithi umntwana wami ngiyenzeni manje manje. Choose ke. Ubaby nokufanele. Hayi man kanani izinto nisenza. Man uGrootman apha. Awungathi Grootman. Ungathi Grootman. Man umithi man. Wena ubucabangani? Ubucabangani? Ngoba emithi ucabanga. Man. Uya. Simpiwe woza ngapha. Ha! Lento ungene ngapha ake ngikhona ungena la. Akekho. Angazi uphelelepi. Akekho. Angazi uphelelepi. Uright siswami. Askisi. Oh, Jehova. Kubalekile umuntu wenu. Bongabona ipassage angene ngalo la, lincane lingaka. Lincane lingaka, nambe ngengene lapha. Udle phansi. Sombamba lo somlungisa. Angazi ukuthi nizoyisolve kanjani mfethu. Angazi nizoyilungisa kanjani le ndaba. Kodwa mina into engitshela yona usisi ukuthi akamthathe mina ngisamfuna. Usu right? Mina sengi right ngayo. Sisi wami. Mina ngizomthatha ngoba nginengane naye. Izinto zabo puthu noni. Now there's a child involved. I guess awusebenzi. Angisebenzi ngihleli.
Uyasebenza? He's not working. But kunomntwana okhona. Yenziwa kanjani situation enjalo? I hope akuthinte kangalutho lapho mfethu. Bafethu sifikile sazozama ukulungisa. Umuntu esize ngaye la udle phansi. Ipassage angene ngalo ushonaye ukuthi vele angeke singene lapha. Nilibonile angeke singene lapha. Ungene nje kulingaka ipassage nama yikho into engizoyenza udle phansi ukuthi kusuka lana yaphambili ngizokwenza kanjani I don't know. Because if akabalekanga bese uphuma nesolution la ukuthi silungisa kanjani lento. So njengoba sebalekile kanjena nama ngazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Senzile nathi okusemandleni. Ayisabonga bhuti. Eish. Lento engisho ngithi anisabancane, you guys are young. Mina ngabe nje kuduma isikole, incwadi, kuduma ilibrary emakhanda, kuduma icomputer emakhanda, laptop. Kuduma school fees, kuduma amapeni, kuduma yonke into but into edumayo nansi. Pregnant. Asebenzi is not working kuzokwenziwa kanjani. Anyway, siDuyaza TV sifikile njengoba besibiziwe sazama ukulungisa akulunganga ngoba umnikazi wendaba uthe Sliza Tsotsi nathi ke sesithi Sliza Tsotsi bosisi bama bawu2 siyabonga bafethu ningaba indlela danko siyabonga. Ashu awudle phansi akuthiwa makuthiwa Sliza Tsotsi ushaye sona bafethu ngiyanicela. I'm not saying ukuthi abantwana abancane they should not date but please cabangani, use this, use your medulla. You understand? You guys should think about ikusasa leni, because if you get pregnant now awusebenzi, the person that got you pregnant akasebenzi, ekhaya kini usondliwa, yabona there's a lot. So sekukhona nomntana ozoba khona, that's another burden on your parents' shoulders ukuthi bakhulise lo mntana lona, because wena awunawo amandla ukuthi umkhulise. Le iDuyaza TV, subscribe, ucomment, ulike, ushare and let us know ukuthi ucabangani. Sifikile salungisa, siniphiwe ngcintshintshi vum gone kanje.